Alright bafethu kuyabekelele igaba lami ngosiphiwe ngokwantombela bengicela nje ukuthi umuntu olungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze kuzothola okuningi kwenzakalayo ngiphinde ngikucacise lokho bafethu ukuthi ke usubscribe akumushi ngisho idatha ngisho ngathiwa i5 ngisho ngathiwa i10 cent bafethu yedatha ayimushi lutho bafethu ucofoza nje laphana ukuze sikwazi sibe nabalandeli abaningi usikhompithe nale gang yalapha eGoli levula igebe bafethu ngokulandelwa la ku-YouTube bafethu. So ngicela kakhulu bafethu ukuthi ke sisekeke leyo nto yokucofoza. So bafethu bafethu ukwazi futhi nano experience guys empilweni khona ezinye izinto lokuthi siyayifaka la mhlawumbe nawe ubhekene nazo mhlawumbe ezinye uhleli uyibuza uziyenzeka yini musubona ukuthi hawu kanti yenzeka ngempela lento lena yabo. So bafethu ngicela kakhulu ukuthi ke nweseke umsebenzi ngiphinde ngicacise futhi bafethu kuyavotwa lapha kuma SATMA umuvota nje ubhala uthi 052 SATMA 19 kule number 32436 052 SATMA 19 32436 SMS ibizwa 150 ama SMS amahala awasebenzi bafethu. So ungavota noma kangaki ngisho ngathiwa nje ufaka 10 ngosuku uthi ukuze sikwazi ngomhla ka 30 sibuye nayo le ndondo leya cause siyayifuna ngempela bafethu. So bafethu udaba ke esiliphethe namhlanje sije sifuna umnikazi sike sayifaka ke episode kule amasonto adlule esithi sifuna umnikazi kaBra kwakusale uBra endlini kamfowethu wangawubona kwafika umuntu wakhe wafike ke kwenzeka kanjalo kumfowethu wazama ukubaleka sagcine ke sibutholile samthola umnikazi kaBra samnikeza futhi uBra wakhe saqhubeka sahamba bafowethu njengoba ke siqhubeka namhlanje usisi ke ungibhalelile kade wayesengishayela washo ukuthi nami ngisabhizi bafethu nokuningi esibhekene nakho abantu baneyinkinga eziningi kakhulu emhlabeni. So siyakwazi sibe busy so bafethu sije sifuna umnikazi namhlanje sazi ukuthi sifuna umnikazi kabani kodwa nangusisi uzositshela ukuthi ke sifuna umnikazi wani today. Sawubona siswami kamanye ngiyaphela bhodwe njani ya ubani waba igama ngunokwanda wakwakhumalo mzilikazi yebo. So udabuka umnendaweni ngokudabuka mina ngidabuka khona lapha kwamashu kwasi umuntu vele wala eThekwini yes ngwakhona khona le eThekwini kodwa ke ngokuzalwa ke ngiphuma le empendle awusazulu kwamashu ukuthi phela ke asisazi isiZulu but asisazi kodwa ke khona ke ya ukudabuka ngase ngafaka yonke indawo ya manje suke empendle yebo ngokusuka nje kokuzalwa empendle ke ngokwamatoho ke sesilana ke ya so ufike nini la eThekwini eThekwini ngifike ngoba ngizofunda ngicabanga ukuthi kwaku 2017 ngizoqala ke ukufunda ke ngagcina ke sengisebenza ngiyabamba nje nasesikoleni ngisaqhubeka futhi nakhona cha uphokophele phambili. So ngifisa ukuthola la sisiwami ukuthi ke sikufunisa ini wena bhodwa wami la kahle into enizongifunisa yona nizongifunisa umuntu kahle umkhwenyana wami uyangitsholela ngizothi umkhwenyana wami ngoba usengilobolile yes usengilobolile ngokwesiZulu sithi umkhwenyana kho usengilobolile so la ngithandana noLindo owakadlamini uLindo wakadlamini so uLindo wona nje sesinesikhathi sithandane naye it was 2018 yes it was 2018 ngangifika ngangazi lutho Nkosi yami ngayibonela ibhungu nje so sithandane 2018 ku right nje kwamnandi then 2020 wakhokha amalobolo nje si right cha umuntu oqondile mfethu nawe uyangibona ukuthi ngibe ngingathembisi kodwa nje ngi right so kwathi ke sesiqhubeka nje nothando lwethu izinto nje zi right waqala kulo nyaka ngilibe ngibona nje ushintsho kuyena hayibo ngiyabona izinto ayihambi kahle I'm like hayibo kwenzakalani okay fine nginganaki nami ngoba phela umuntu wami hayibo kuthe nje I think a month back mangifika phela ngijwayele ukuthi ngimvakashele noma singahlali ndawonye yabo noma sishadile osiganena sitshela ndawonye so ngimvakashele mangivakasha ngiyacleana nje njengomuntu ofikile endlini yomuntu wakhe ngiyacleana hayibo mangithi ipaint and angiligqoki lolu hlobo lepaint olapha
hayibo uqoka lupho ngigqoka lolu hlobo leli amamhloko ngigqoka amamhloko wafica intambo wena ngifica intambo bhuti wami ngifica intambo and ngimbuze ngilinde ngimbuze abuye emsebenzini okay ngoba ngihleli ngedwa iweekend abuye emsebenzini awu sihlale kamnandi awu sana sami kukhona okwenzakalayo mhlawumbe mina engakwazi athi nje hayi lutho mambulazi akho lutho yini solani hayi ngithule hayi ingidle lento bhuti wami yabona ngibhizi ngiyaphaka uyadla iyangidla lento ukuthi no angimbuzi then I decided ukuthi ngimbuze ukuthi ayibo kwenzakalani ngithole nali iPhenti ngithole nazi intambo mina ngiyisebenza athi okay ngeke ngamtshela ukuthi mina ngiyisebenzisa athi hayi sano sami wena ulishile ngenyanga edlule ngithi mina kanjani Dlamini ngoba phela mina angiyisebenzisi mina le hlobo lwephenti and lolu hlobo lwephenti alilingani nami uyangibona mina akaza lehlisa akazi bhuti yabona nje inhliziyo yami yababhlungu kakhulu ukuthi shuthi mina kahle ngihleli sonke lesikhathi umuntu ubhizi wenza izinto zakhe ngoba phela mina bese ngiplana nanokuthi ke fasi benengane because manje sizama umndeni njengoba eselobolile ngitshela ukuthi umuntu ofuna ukwakha ikhaya but ngendlela enzeke ngayo angiboni kahle angiboni bhuti kunezifo la ngaphandle yabona umuntu wakho mezokwenzela noma yini enze noma kanjani ngoba when you understand it's very painful bhuti wami so nje yangiphatha kabhlungu ngalendlela ngiyambuza uya kahle kwagcina sekuyinkinga inami issue mina sekuyimina manje oyinkinga wena ufika mawuthanda ngiyamtshela ukuthi you know ukuthi ngiyasebenza I cannot be always here now uyazi ngiyasebenza wathi iPhenti likabaka kahle iPhenti wagcina ubhuti eliphikile umuntu wami waliphika bhuti so manje umbuza ukuthi iPhenti elikaba uthini Mangimbuza uDlamini iPhenti ukuthi elikabani ungitshela izitori zokuthi umngane wakhe wakwacela ukuthi asebenzise indlu shuthi mebesebenzisa indlu wafika nomuntu wakhe I'm like wena unabangani abangenazi izindlu kanjani wathi nayi mfethu awumazi makhumalo ngiyamtshela ukuthi no yabo lento yakhe istory sakhe asiyenzi sense okwangempela asiyenzi kanjani why azofuna indlu yena kanandlu yini azoboleke yakho wena ubolekisa ngezindlu why wena uzozubolekisa ngezindlu akaphumi nampendulo libethi hayi uyawazi amajita kanjani ngithi no angikwazi amajita ngiyena umjita mina angizokwazi amajita ukuthi kanjani so wagcine wena wenze njani ke wena bhuti ngizothi ngagcina ngiyeke kanjalo ngoba phela yayisisixabanisa ize ibhlungu injalo ngabona ukuthi iyasixabanisa ngempela iyasixabanisa okangempela so usunesikhathi singanani vele wena ubamba naye umjita since 2017 shothi sino 7 years nyaka u7 lo ndibana kanjani ndibana kuphi ukudibana kwami nobhuti nje bengishilo ngafika ngizofunda so ngangiye esikoleni ube driver nje ama taxi so yes ube driver ama taxi naye zami impilo ngamhlangana naye kanjalo ngise taxini wacela inamba ubhuti ayinami ngayibonile ibhungu phela nami ngisukele empendle so hayi ke sakhuluma nje kahle kwamnandi ayingayithanda insizwa ngiqoma insizwa yasuka so wasuqhubeka ke ngase ngiqhubeka ke nensizwa yalobola ke ngo2020 manje yakudla lento bhuti wami ayikho into ebhlungu njengalento ngoba esikhathini samanje abantu besifazana abalungile okwangempela nezifo iningi la ngaphandle and njengoba engilobola kungenzeka noma yini kusangenzeka noma yini abantu besifazane banobuthi la ngaphandle bhuti banobuthi too much manje kwamina angisekho safe niyathakathana ngabantu besimama bhuti kakhulu ziyakhala kakhulu manje idalwa yini yonke lento ukuthi nithakathana bhuti ngizothi njenganami yabona njengoba inhliziyo yami ibhlungu kangaka I'm thinking anything yabona manje mangase kuthiwa kufika ugobelo othile kanjani ngizomveza manje aqhamuke ayizele bhuti ngizokwenza lokho zolilo iPhenti ngizoloya bhuti iPhenti ngoba phela at the end of the day umshado wami lo kumele ngulungise umendo wami lo
akekho umuntu wesifazane ozoma Usafisa wena nafika uqhubeka wena. futhi mina ngiyafisa umuntu wami lo sesisuka kude kakhulu Phela nje naye ufuna ukuthola phela nje ukuthi ngifuna ukuthola ukuthi ubani umnikezi walo ebese iyaphela indaba yabo ngoba angiyifuni futhi ngempela angiyifuni ingenza inhliziyo embe angiyifuni. Manje uma ungambona nje umnikazi wePhenti ungamenze njalo. Yo bhuti wami yazi angazi kodwa kona I know ukuthi I'll do something. Yeah. I know ukuthi khona engizokwenza ngoba ang understand because kanjani wena uma ufica umuntu njengenamuntu kanjani kanjani uzoshiya izinto zakho kanjani ukungayihloniphi kwalokho okukhombisa ukuthi ushuthi intombazane engenasimilo hamba ushiya izinto zakho zangaphansi. Wena kodwa ungamsiza kodwa umngani wakho mhlawumbe ngeroom ukuthi mhlawumbe nangu mhlawumbe umuntu wakhe mhlawumbe ufisa ukuthi ezona kuja ezibezoyithokozisa ungamsiza wena. Ngeke bhuti angeke ngize ngikwazi. Ngeke umsiza? Angeke bhuti ikhona nje indawo zokubhuka izini lezi kuyabhukwa nje lapho. So mayingekho ke eduze. Ayi ngeke bhuti ababona. Phela bhuti lento lena inanemoya njengomuntu wesintu. Lento le eyenzakalayo phakathi komuntu ababili. Kunanemoya nekhona phakathi manje wena uzokwenza lento embedeni wami. Kufana nomuntu mengena endlini yakho bhuti akahlala embedeni. Uhlala esihlalweni. Awuhlali. Indaba. Bhuti awukwazi ukuthi uzothatha izinto ngoba angithi mina angikwazi ukuthi impilo yakhe kanjani ngivake. Yes bhuti uthi uhlala nje wena uyathakatheka yonke lonto. Mhlawumbe wase umhlabele nomendla awusondelene nini hayi futhi akusondelene kodwa nje ngakalokuthakatha futhi phela sinabogogo siyatshela yonke lonto fana noma uvakashela umuntu wakho you have to change izinto zombhede awumani ungene usufika usuyolala ngoba awazi ukuthi bekwenzakalani. Understand lonto leyo. So mina kwakufika kwami endlini yomuntu wami ukuthi ngithi ngiyafika ngizofica lokho kunginika esinye isithombe. So okushuthi wena endlini yomuntu wakho vele kuhleli kunento nje esuke zizipele kanjalo zamashido. Yes because phela angithi mina vele umuntu wami ngihlale mangifikile nje ngiyazi ukuthi ngiphatha okunye kokuthi ngishintshe amakhethini yonke lonto leyo indlu yomuntu wami. Yes. Hayi ngiyakuzwa mina my sisters. Ake sizama mfethu sohlela wena my sister olunye usuku alright bese siyakwazi ukuthi ke mhlawumbe simhlasele umfowethu usiza ukuthi ke mhlawumbe yini into angafike yisho uyabona. Ngingajabula kakhulu ngiyabonga. Siyabonga kakhulu mfethu. Siyabonga. Alright bafowethu njengoba bengithembisile bafowethu ngakutshela ukuthi ke bafowethu wahamba sihambe size sifike usisi uzosikhombisa ukuthi ke kubo ke kwamuntu wakhe noma ke lapho okuhlala khona umuntu wakhe kuphi ukuze sokwazi ukuthi ke sofuna umnikazi siswami sesifikile ntombi awusidirect kodwa ke awusidirect ya okay but hayi khona sambeni sibo mananga wena sicela ukuthi ke ucashe ngale okay so that thina sokwazi simxoxise simphenye siza ukuthi kanjani. Alright yeah siyama hello makhona la yeah sikhulekile ekhaya sikhulekile hayi thina baba Chris Brown. Hey khawula khamba kanjani? Ngihlasela namakhamera hamba kahle niyaphela nje. Ya siyabonga qhawula kithi. Hayi mfowethu akukho kutheni qhawula kithi igama lami ngosiphiwe mina mfowethu khona umsebenzi esiwenzayo la samzisha abantu abahlala emqashweni kanje sifuna ukuthola inhlalo kahle yabo. So uhlelo njalo luzovela kumabona kude I think for next month yabo. Sibheka nje inhlalo mfowethu ukuthi abantu bahlala kanjani bahlalisana kanjani emqashweni. Yeah. So mfowethu besicela nje nawe ukuthi sikubize nje imibuzo embalwa ukuthi wafika nini mhlambe lana yabo nje into enjani elula nje kanjalo qhawe uyayibo. Ya imibuzo nje elula nje kanjalo mfowethu. So nje ngithukile ngibona insizwa ohamba nazo. Hayi insizwa lezi sisuke ngihamba nazo ngesimo sokuthi yabo njengoba yabo nje lana ngiyaqala ukufika la.
le ndawo le yabo. So njengamanje uthola mhlawumbe sile kolindelani sikomlazi sikobani koClermont koba uyabo. So zonke lezo zindawo angaze ngihamba ngazana namuntu. So abafowethu basobenza lokho ukuthi siqaphe isimo yabo. So nje qhawe alukho kahlahlo lumfowethu niyaphila kodwa. Hayi siyaphila Ya insizwa ubani utabo kunendawo. Hayi mina ngulindo wakadlamini mfethu. Sibalikhulu. Yabo. Ya utabo kunendawo. Ukudabuka mfethu ngile empangeni kodwa ngokwamatoha ke ngikhona la kwamashu bafu. Ya. Hayi mfowethu asengiyakuza impela ukuthi le nto iyasemakhaya ikhona. Manje ufike nini la eThekwini mfowethu? Mina mfethu ngasho ukuthi 2015. Senginesikhathi khona impela 2015 uyasebenza. Ngibhizi nje bafo ngaqala ngiwumuntu oyibambela amatekisi. Ngase ngithola into eqondile mfowethu cha mfowethu kodwa mfowethu uyabona futhi impilo uyayazi impilo uma waqala ematekisini awuyazi mfethu kuyahlushekwa lapha kodwa phela sisuke sifuna isinkwa yabo ayikho into esizoyenza. So nje kwakunjani khona ematekisini lapha usabambile? Kwakubambeka khona noma kwakubuye kube nokukhuluma nje nawe uyazazi izimpi zosomatekisi. Awukasuyivike nje inhlamvu. Ngeke ungaviki mfethu ngeke ungaviki hey. Hayi mfethu suke kukubi kodwa ke sibonga khona ukuthi phela umuntu wagcine kwazile ukuthi athole into engcono. Ya usiyakwazi ukuthi manje buka nje manje semini kodwa nje uyirelaxele ngoba ngabe uhubha amateke ngabe uhubha abantu. Ngabe ngihubha abantu mfethu gonquze nomuntu oyedwa uze kushonila. Mfethu uyakwazi ukuthi ezihlelele izinto zakho. Kunjalo. So mfethu inakho njani ekhaya nimanga mhlawumbe kini? Ekhaya mfethu le empangeni. Empangeni. Mhlawumbe siba u4. Siba u4. Supporta nje kahle mfowethu. Kahle kakhulu. Bamsele. Manje ngifuna ukuthola lana ke mfowethu la emqashweni ukuthi niphilisana kanjani mhlawumbe ke nomakhelwane. Siyaphila khona mfethu kungathini ngoba kwathi kuhamba isikhathi nje from 2015 kuhamba isikhathi kumuntu wamatekisi yabo. Kazothola umuntu ayidingwa ku 2018 if ungaphosisi yabo umuntu oqondile nje sathi ukuzwana naye angisho phela ukuthi 2015 ngangingenabo but kwakuyinto engathini matoho yabo 2018 ngathola umuntu othe ukuqonda yabo wangibonisa nje uthando nempilo then 2020 ngahamba ngayovela kubo ngalobola. Singasho nje ukuthi sikahle. Si right. Uyingane nayo? Besingakabi nayo mfethu. Usafuna ukukhanda. Ngikulezo inhlelo. Because ingane bengifuna ifike esimene esi right. Yes. Ingavele nje into kanjalo. Ifike nje yonke into right. right. So manje wena uyasho impela uyaqhuqhumezela ukuthi ingane kumele ifike isimo singekho right. Akumele mfethu. Kumele uhlele nje. Noma ifikile ungalindele kodwa ibe yodwa. Message u2 sekuyinkinga yabo. Kuba kanjalo. So nami ngifuna ukuthi ifike nje yonke into isi right vele sengivelile nakubo ngiyaziwa yabo yonke into iqondile. Yini njengokuthi uyifuna manje uyachatha kodwa? Bengingakabo umuntu ochathayo mfethu. Wenzani isinani? Uyithemba nje ngilibeke kumina nje ukuthi hayi ngisayithemba. Ngisemncane mfethu yabo ngisemncane. Kodwa phela mase ngibona ukuthi hayi sengidonsa kanzima ngiyolishaya uchatho. Abhoja. Hayi ngiyolishaya mfethu. Hayi khona ngiyethemba lapha uyoshaya amawele. Ngiyoshaya. Sukhavu isikole. Kunjalo phela phela iminyaka iyahamba. So nje ukaze nje wayithola nje usuthi hayi uyafaka lapha kwesakho. Engekho baba. Yabona leyo noma ngeke ngicizelele kahle kodwa phela singabafana ekugcineni kwakho konke yabo. So nami phela ngeke ngivume ukuthi ngihlale ngedwa. Isikhathi esiningi phela lo muntu uyatohoza naye yabo. Ngathini isikhathi esiningi ngisichitha naye la. Ngisichitha naye la kodwa
akahlala la. Oh ya umshapho uyifikela aphinda hamba. Ya uyayifikela aphinda hamba. Oh ya Kanjalo. so manje umephumile kuyenzeka nawe uthola ukuthi mhlambe uyabugcina usufaka Njengomfana nje mehleba mhlambe nawe unakho nje ukuthi yabo ushaya amadenta akho manje nami mfethu ngeke ngilinde kuze kuphela inyanga ngingadobhanga so kunzima so umethi ukuthi isikhathi eside uyashaya so manje abangani nabo kodwa bakhona bakhona ben niyayenza into yokuthi mhlawumbe niyafaka kuthiwa hey mfethu iyawunike phela lapha eroom lapho mfethu mina mfethu ngathi ngangiyenza ngaleso sikhathi khona la ngangisahlala kwenye indawo 2015 ngifika ngisahlala kwenye indawo sasiyenza leyo nto leyo yabo vele ko driver bamatekisi nawe yazi ke mfethu kuthiwa vele kuseduze vele apho kwesakho vela umfethu amshaye mfethu yabo siyakhavelana sinjalo so ngasho ukuthi mfethu into besiyenza kodwa ke kuthe sekuhamba isikhathi ke sengishintsha nomsebenzi umuntu wathi ukukhula kancane sesibona izinto ngelinyisi manje awusafaka umuntu manje la hayi ngeke angisafaka awusafakisi manje akusayona ibaby hayi ngeke ubani ozowasha mfethu ubani ozowasha so into kanjalo mfethu angisafuni umuntu nje la mina nomuntu wami Alright mfethu kahle mfethu kukhonke nje mfethu sikuzele okusikuzele la sibhaleliwe mfethu sibhalelwe mhlambe omunye wosisi Mamntungu Makhumalo uyena sibhalelile mfethu omlande mfethu Mntungu hayi baningi uMamntungu cha baningi hayi wami nokwanda Mamntungu nokwanda nangusisi osibhalelwe yena lo Sabona Dlamini uyaphila mama uyaphila njalo ngikhona Nkosi yami awusithando ngizwa nabo abafethu la bathu babhalele mfethu umchazele mfethu nje ukuthi isiphi izathu osibhalele sona senze wasibhalele Okay isizathu ke Dlamini style ukuthi ngibhalele ubhuti uyakhumbula inkinga espace abanayo ngakubuza ngayo Wephenti engangilitholela endlini kade ngifikile mangaphosisi inyanga edlule ngiyakhumbula khona kodwa ngathi sagcina singayitholanga isolution sangayithola wathini wena athi ngangilontuzanisa umngani wami engikhumbula kahle kodwa lo ngiboleka umngani wakho yesi kodwa lokhu uyazi na ukuthi kwangesilona iqiniso yazi ngikubona emehlweni ngibona nosizi angazi noma kufanele phela ngisweni uyangichithela uletha amantombazane la iqiniso mfethu lokho ukuthi awulalisa umngani wakho bafiqiniso bafu akukho kushintshile namanje kuseyiqiniso mhlawumbe kodwa cha ngoba phela uyabo thina sike sathi ukukhuluma kodwa phela asekho isidingo sokuthi mhlawumbe siputshuze okuningi yabo ngiyacabanga ukuthi noma ubekulalela njengobela eceleni ukuzwile ukuthi ukukhulume konke mfethu yabo kodwa iqiniso mfethu nganginika umngani mfethu yabo ukuthi angisakhumbula ukuthi into yanini kodwa nganika umngani and uyena engangisho kahle ukuthi yabo lo ngiyagcina ngaye ukuboleka umuntu indlu ngoba awuvele ke mfethu umama mfethu vele umenzele mfethu ube clean uvele ke uvele ushayele lo mngani wakho lo ngihlambuluke confirm because ngiyakubona qhawula ke ukuthi hayi uthembakele mfethu yabo uthembakele mfethu uthembakele too much uthembakele kabi yama because umama mfethu lento hayibo kanti ayishaye kini nami ayimhlalisile kahle ngiyazi ngekhanda ngiyayibhala ayishaye phela Dlamini ayifaki loud ukuze sizoyizwa kahle faka nje cloud uqhawela kithi nazi ayibamba phela
ayibambe phela. Hayibo ufaka yona. Ayo iyaringa. Phela kayibambe. Ayibambe qhawe. Phela mhlawumbe ubhizi mama ngeke ngimphoshe. Awu. Mhlawumbe nifonelani usuke ngabhizi mase fonela namhlanje. Uqhubeke mfethu umshayela, uqhubeke mfethu umshayela nami ngikusize kanje nje kahlahla vele simgage nje yabo. Angivele nje simgage nje. Awuyithini number yakhe lapha? 066 noma ungangayibiza cause manje bazoze beyithatha athi ngiyibhale mina yabo. Funa nje simgage sivele nje simgage nje yabo. Cace nje ukuthi umuntu okagwayo. Mhlawumbe njalo uyamqoleda njalo qhawe njengoba engayibambi nje. The subscriber number is currently busy. Oh yeah, sho mhlawumbe usamfonela nawe uthi awuyivale kwena ngimfonele mina. nayi number isebenza akusiyo le sebenzisa ile sewayishintsha Oyile. Yeah. Lo manje ngingenile inkinga. Size ukuthi uyazi ngishona ngekhadi inamba kamngani wakho. Ngathola useyamayazi. Uyayazi yona? Yazi mama. mama sobuye sikhulume lokho. Uyazi mama. Ngenza siqale ngalokho kubalekile. Kunjani mfowethu? Awukhuluma ngiright mntwana ulindulo. Hayi, ziyasha into. Mfethu phela umuntu ugaxele la. Uyakhumbula ngikusiza la ngeroom mfethu. Iroom ungisizani manje? Awu ngeroom mfethu ngekathi uthi ufuna ukushaya lo yamuntu lo ya. Manje sekunezidoro ezikhona la mfethu. Khona into etholakele yabo. Sekusolakala engathi mina. Angikuzwa mina ngisiza ngeroom ufuna ukushaya umuntu ngoba kwenze njani ngoba nginale room lami. Mfethu. Awukahle mfethu ukudlala mfethu awu. Umkhulumele nje kahle bayimtshela ukuthi awufuna. Ngizwe ngathi wena odlalayo. Cha ngisho wena ukuthi ngangikunika iroom uthe ufuna ukuba nomuntu wakho njengamanje babamba into eyasala kumuntu wakho la and kusolakala engathi yimina manje nomama wasendlini akasangithembi. Hayibo sangene wena. Angikazi ungibike iroom leyashaya. Mfethu yabona ukhuluma kanje ngigwema ukuthi sixabane ngcono ngivale ifoni sobuya sikhuluma ngoba manje ngivale futhi nami ngithatha nomem la liyashaya wena sobuya sikhuluma Wahlanya manje. Wahlanya manje. Mana qhawe fethu khipha Sorry but kancane. Wahlanya manje. Khipha fethu umnikazi wena nakho. Wahlanya manje, wahlanya mina ufoni. Mana umnikazi wediliozi khipha fethu. Wahlanya. Fonela bani? Ubani omunye manje? Sekukhona abanye futhi abafonelwayo. Angifuna ukufona mana. Yazi. Fethu umnikazi wediliozi fethu usuqede just qhawe. Khona omunye futhi wamlalisa futhi. Futhi angizama mina ukufona mfethu khulule khona itime la. Hayibo mfethu. Ayifakula. Ikufake ezihlahleni. Wona le ngiyazislima wona linto. Ngifake ezihlahleni mama nje. Ungenzislima. Yakufake ezihlahleni manje, yakufake ezihlahleni manje phone. Yindaba ungenzislima mina. Yazi ngishona Ibhetri siyakushaya manje wena ibhetri namafoni awu2 wena. Usushawe ibhetri wena. Sisumoya phela bayasibuka abantu la. Abantu bani abantu basebengakubuki mawufaka izifebe la wena. Abantu basebengakubuki. Oyilethe qhawe la khithi. Abantu basebengakubuki. Oyilethe enye inamba lapho qhawe. Esibone ukuthi lo kade uthi ngoba ungaze kuphelele ibhetri ngempela qhawe. Yabo. Cela wenze ube fast. Inamba ngathazikho. Akukwazi ukuthi inamba engakhona fast. Khathele mina wena. Sungenzislima kwanele. Ayikho into engiyaziyo. Ngakubuza ngalento ngaba sikho la. Ngaba sikho kulesimo esikusona njengamanje ukube wakhuluma iqiniso. Ukuba uzenze lezi zinto ozenzayo. Ungenza islima wena. Mama silale nangu umunye. Silale nangu umunye. Hawu. Kunjani bhuti? Ngiyaphila kunjani? Sikhona mfethu. Kushubile phela lana. Uyakhumbula ngikunika iroom la mfethu ngithi ngifuna ukwazi ukuthi ube nomuntu wakho ngisesipani. Ufuna? Ngikunika iroom la ngisesipani ngithi ngifuna ukwazi ukuthi ube nomuntu wakho ngoba wathi ufuna ukuba nomuntu. Ukushare.
Hayi ukushare mfethu, awufuna iroom, ufuna ukwazi ukuthi ube nomuntu wakho wesimami. Manje ngikhuluma yobani mina? awu lindo mfethu. Awungizwa? Lindo. Hey mfethu, ngiyabona ngathi wrong number mfethu, sokhuluma. Seku-wrong number lento. Ngathi wrong number. Seku-wrong number lento. Seku-wrong number. Sithando Seku-wrong sami. number. Sithando Seku-wrong sami. number futhi ushuthi imini Mana bethu imini silima la lento. Wrong number. Khiba bethu umnikazi wale ntilo because yabona nje basiya. Lento yabo manje into ekumele uyenze ukuthi kumele ufune iqiniso. Kwenzakalani? Siyadraya mfethu ayikho. Ngeke phela sekushona ilanga ufonela abantu, ufonela abantu. Uyofonela zonke phela inamba bethu efoni yakho bethu khiba. Shuthi phela mina lento imini silima. Indaba ungamani ungali. Cha khiba umnikazi wedilozi Indaba mfethu. ungamani ungali. Ngitshela no phela umama uyahlanya ngeke ngikwazi. Oh ngiyahlanya mina phela. Cha angisho ukuthi Ngiyahlanya ekhanda. hayi ukuthi mama uyahlanya ngisho ukuthi unolaka. Cha khipha mfethu umnikazi mfethu wedilozi mfethu cha ngoma nje yabo manje lokusume kanje manje. Mfethu hayi mfethu. Ngizokutshela ukugcina. Hayi mfethu. It's either uyamkhipha noma mina nawe it's over. Hayi ngeke bafethu. angikwazi ukuhlukana nawe mama. Khipha. Khiba phela umnikazi khiba mfethu umnikazi wephindi. Uyazi mina ngikwagqoka mina ama-G-string intambo leza ngiyigqoka anginayo. Uhlala kuphi uhlala kuphi? Konje kuphi ngale sesibani. Kodwa nje umakhelwana kuthi. Uthola nomakhelwane Asambe ngisilima mina. asambe qhaza Ungenza umnikazi wephindi la isilima asambe mina. qhaza umnikazi wephindi la kuphi uqhawela kithi. Singahamba khona. Oh sambeni. Ngenza isilima wena. Ngenza isilima. Ngenza Khomba qhaw. Khomba qhaw. Oh na kuyala. Oh. Khona la. Yeah. Yebo. Wona sisijani? Ngiyaphila njani? Aphila nathi. Angisakwazi Ntombi. Ngikhona. Ngisakwazi. Yangikhumbula mina. Hayibo, amakhamera. Hayi kule khona umsebenzi we-short house siwami yezwa. Yebo. Ya. Sihambe nje sibuza abantu inhlalo ukuthi banjani, baphila kanjani lapho bahlala khona yabo. So nje into encane kahle yabo. Awushuthi nizosala seningiklinisa ngajabula kwenu yazi. Awungeke. Awuziklinisa mfethu. Nginganiki ngokho kodwa nisala seningiklinisa. Hayi awunike Ntombi, awunike. Hayi. Ya, so manje khamba kanjani mfethu? Hayi ku-rice empilweni nge-rice nje impela. So uba wena wena. Nguntomfuthi wakamkhize. Ntombi. Khabazela. Awumavo. Kibavovo. Yebo, sho mina impela. So manje usuka kuphi indawo? Ngisuka endaweni yaseMnambithi base ngize la kaMashu ngokomsebenzi. Oh ya. So ufike nini khona kaMashu? Ngicotha sengino 5 years ngihlala la. Hayi umsebenzi, umsebenzi Awu manje. sengimthithi. Mina ngabe impela usunomuzi wakho manje. Hayi kuzogcina kufikile la, Hayi ngiyakuzwa manje ke khona kodwa umahlekisana. Yebo nginaye isithando sami engihlekisana naso. Awusuka uba isibongo. Udlamini. Dlamini? Yebo ngoba ngeke ngikwazi ukuthi isigama lakhe entathelini. Manje mfethu ngifuna ukuthola nje ukuthi endaweni la emqashweni ukanjani mfethu inhlalisano inhlalo nje. Hey kumnandi because somakhelwane sabingelelana ukuthi isikhathi esiningi ngibuyela ntambama. Ngumuntu obuyela ntambama ngene endlini nje ngilalela. So manje uwayike umuntu wakho ngokuthi uhlala ngale ungahlali naye ngoba phela ngathi nisondelene yabo. Ukuthi yazi ekhaya angakhuliswa ukuthi ungahlali nomuntu wesilisa engakakhipheli lutho inkinga yakhe. Ungakakhiphi lutho kwena. Ubengakakhiphi lutho base kodwa bengithembisile ukuthi ngoDecember uzokucabanga ukuthi azovela ekhaya. Mana ke khona isivakashi sekuphathele sona. Ngempela. I'm very surprised. Dlamini umbambe qhawe Dlamini sibalukhulu mfowethu. Yeah. Nangu sibalukhulu. Ha baby, ungiphathele you promise to marry me yini? Promise to marry me. Ngibona ungifikela nezintatheli. Macala. Unzima.
Yeah. Hey. Hlasele ngagcina sengivuma. Yeah. Uvuma yini baby? Lento yasola ngalendlu sithanda. Yeah. Ini sithando sami awukhuluma ngicela uyeke ukuthi ujike. Siswami kahle kahle umfowethu ufuna ukutshela ukuthi washiya idilozi endlini yakhe. Yabo manje kufike umuntu wakhe oqondile wafike ke wanakho nje idilozi. Umlando sisa, umlando mfowethu sisa, umlando sisi. Umlando sisi. Wena washiya idilozi endlini kamfowethu kanti umfowethu unomuntu oqondile uyabona. Hayibo. Olindo. Uyena zimbili lo. Yeah. Sawubona sisi. Yebo. Uyamazi ukuthi ushadile lo. Akazanitshela ngazuthi mina ngingedwa. Uwedwa makwenze njani? Ngingedwa Linto makwenze ubalo. njani? Linto. Sorry azongijoyina kabi ke mina. Welinto. Ngokuthi mina ngizophiza ngizothuka impela zakho la. Uyazi ukuthi ngizobalile ngingedwa mina njengoba uthi uzomshada uzomlobola wena ngoDisemba kwenzalani? Uthenga ngoDisemba uzosekhaya kanti bongenza isilimi. Uza kini makwenze njani? Linto uyaphi? Chabo. Kwenzakalani Linto? Indlela besikhohlisa. Indlela Nayintambo na ushaya mina. Nayintambo yakho ntombi. Ujwayele makwenze Ingoba wena ukude yabo. Iphenti leli qhawe. Useduze lo muntu yabo mengisuka ngithi nje. Ngibuye emsebenzini Disemba uye ekhaya. Ngesikhathi ngilinganisa ngigqoka wase eyandlesa walishiyela endlini yakhe. Ingoba umuntu wami ngithandana naye. Kanjani? Akazangitshele mina ukuthi ushadile ngiyaqala ukukuzwa lokho ngiqala nje ngiyaqala. Ulobolile lo muntu lo. Namuyeza ekhaya ngoDisemba. Usufuna ukudla wesipula. Kanti isithemba sorobot. Isithemba sikho yini? Isithemba sikho yini? Shuthi ngisesithembini mina nawe. Sesithembini mina nawe. Sesithembini. Wena winja wena nje. Yazi uyangijwayela wena. Ngilimaza lona inkatheli zakhe. Hayi bafethu ngeke. Mana bafethu ngeke. Sorry mana phela ngeke manje. Ngeke sisihawu phethe. Hawu manje bafethu wafeni. Uyafuma. Njengoba phisa thukana nami mina. Ngenze njani? Singakwazi ukuthi umkhuze phethe Linto yini? ngakwazi ukuthi ngibuyele naye. Hayi bafethu ngeke.
wesisi oza ngala masisi mana mfethu yiphi way forward yiphi man wenzani manje sisi lona hayi indoda yami nje into wrong isikhathi wrong la akhona mampotozana la uthi uzonikezwe ipaint wena walishiya la eroomini yakamfowethu yeso angithi uyayizwa lo nto leyo wawushiyelana ipaint endlini kamfowethu endlini yendoda yami nje ngeke ngalishiye iphente endlini yendoda yami akaze akutshele akaze angitshela ukuthi khona ushadile mina ngiyaqala nje ngoba sengifika nani lo muntu lo ulobolile umuntu lo nami usazongilobola ngoDisemba uzokulobola phi uzobe mfethu ukuthathela mama lokho akusho umlobola ini uyabona khuluma nawe fusaki nawe lento yabona mama ngisuke ngenzela ukuthi siqhube isikhathi ehleze seduze uzongikhathela wena into uqhubha isikhathi yebo ngizongitshela kabi mina shotha manga lo ukuthi uzofika ngoDisemba ekhaya wena amanga la ulobola yini ulobola yazi shotha uzoba nesithembu uzoba nesithembu buka nibhizi ngolethile phela ngifuna uzoba nesithembu uyatshela ubani ukuthi ungasifaka isikhini salayo mina ngilotsholiwe khosha ngeringi manini mama Lindo iqiniso seliphumile ekugcineni mayidali ngoba usunayo ulibuyile ipheni lakho ucovered njengamanje yabo njengamanje umfowethu uqhubeka kodwa ubamba naye ngithi angeke uqhubeke ubamba naye njengamanje hayi ngeke ngize ngixoshise ukuthi ushadile mana ngeke ngize ngixoshise manje phela kumele uhlukaye naye ngeke ngize ngikwazi ngiyabonga bemthatha mana mfethu ekugcineni mfethu uyahlukana unosisa ngithi angizokhuluma naye hayi yonke konke mfethu kwenziwe ekhanyeni mfethu it's either imina ngiyahamba noma usisi yeah yes cacisa kabi mina ngeke ngize ngimele lalela uzoyapi Lindo it's uzomenzani usisi yini ongayitholi mina engakuniki yona uyithola lapha yini engakwenzeli yona usuke ungekho sithanda ngisuke ngingekho makwenze njani awukwazi ukubekezela wena kulula yini ukubekezela qhawe khuluma cha uzokwenza njani ngomama because umama uthi ufuna ukuhamba yena uyayiyeka indaba yakho mina ngiright ukuthi ngeke ayindaba yasemakhoneni qhawe konke sikwenzela la ekhanyeni uzokwenza njani qhawe lakithi mama uzongixolela sengizompintshela khoneni ukuthi enze decision manje akukho mpintshela khona wena fuseki wena ngixolela mama mfethu kumele ngizame ukulungisa umshado wami sekunje kusuke sekunzima ngempela yebo ngoba bayamazi lo muntu ekhaya Yebo. nawe bebengakakwazi akulula vele bebengabazi bamazi musu singabe bengakwazi bebengabazi bamazi vele bebengebazi bamazi aliqonda ulimi mutshela ukuthi awusamfuni xolisa umoya siswami Lindo mutshela ukuthi awusamfuni ngiyakuzwa bhuti ngiyakuzwa nali iphenti lakho endlini iphenti lakho manje usucovered ngephenti lakho libuyile iphenti yebo lalela ngicela ukuthi umtshele angesakwazi ukuba ndawonye Lindo mutshela ukuthi awusamkhoni ngisho ukuthi awungenisakwazi ibanda yami ngeke uyidilisi ngithatha Lindo angisakufuni mtshele umfaka iblock mfethu umfaka ma ukuthi awuyidilisi inamba yami sazoqhubeka mina ngithandane nawe lalela ukuthi ushadile mina nginendaba nalokho ingoba usifele baningi abafazi behleze bethithelwa uyaqala yini ukuthithelwa uyaqala yini ukuthithelwa wena uyaqala yini delete qhawe mfethu ublock ngithanda kona mana ngithanda kona mana qhawe kodwa wemama into engamsiza umfethu ukuthi mhlambe amuve la ngoba vele nenyanga vele ngathi sa right akamuve futhi ungamuva uhlala ngaleso ukuthi nina niyakhokobelana nina asikhokobelani isuke saba daytime darling umfethu sombhekisa njengamanje sombhekisa indlu mfethu athola indlu akwazi ukuthi ke amuve and ngizoyithola mina nginankinga yesiqhawula kethu yabo ngizoyithola mina umuve qhawe yabo because manje uzulahlekele mfethu into mina ngiphizi ngiyawasha kanti wenza amanyala YouTube ngeke kwazini unkosikazi ukuthi ayohlala emakhaya aqhubeka lusimbuzi because ngikhona mina eThekwini ubani uthi silelela mina ngifundile ngiyasebenza fundile ngiyasebenza mina ungazongitshela lamanyalo mina ngifundile shuthi ngifunde ibhloko lomnyeni wakho
yakho. Shothi ngifunde blue myeni wakho. Lalela sisi ungangijwayeli kabi uyazi. Awu ma. Ungijwayeli kabufundi ibhlole myeni wami. Ningaxabani. Ngizomapha lo. Ngizomapha wena yazi. Ngizomapha wena. Ngizomapha. Bye my sisters. Bye my sisters. Nali ipheni lakho lapha neso. Nali lapha neso. Awubheke usitha nali ipheni lakho lapha. Nali siswami yeso. Yeah. Okay, ngiyabonga. Ngicela ningihambele kanina nekwanini ngiyangicela manje. Bye. Nasi nesiqwayi sakho. Ningihambele. Sakho esimandlebe. Ngicela into kuyami ngaze ngisifeke. Useke. Hey, mandleba nje. Asambeni bafethu. Woza wena. Ufana bakithi. Woza wena. Ukhona ini ufuna ukusala la ngemuva ufuna uqhubeke. Cha ngiyothatha. Manje hamba phambili. Hey, hamba phambili. Dlula hamba phambili. Hamba phambili. Uzokushaya ini. Ngizokushaya ini. Ngiyambona umama unamandla namhlanje. Jwayela kabi wena Lindo. Ayizolo nto leyo. Ayiqhawe uyajwayela wena Lindo. Hayi. Iphisi ngiyakhokhoba phansi kolayini. Ngizobonana la. Mina ngifike ngiyawasha la uzongenza islim. Washa mina la. Uzongenza islim. Kahle okay. Phela hleke ngisho ukhiya. Ulahle vele ubugcina ukuhlala la. Ubugcina. Yo. Beko kokugcina. Ungathi sekulahle okay kokugcina ngci. Hayi futhi sekhamba nami ini. Hayi futhi seki Lindo. Siyabonga bafethu. Siyabonga bafethu. Ebese lokho bafethu. Sekwenzakele simtholile umnikazi wephenti wedilozi. Yekani ukushiya amadilozi, yekani ukushiya izinto bafethu emarumini abafana ngoba akuwena wedwa noma ngathi